Nginibingelele bafethu nginamukela kuyona YouTube channel yethu lesi update TV. Mangabe uqala kuba khona la ekhaya ungabusalenza iphutha cindezela nje button leli bovu velibhelu subscribe uphinde press nayo ibell kanye naleyo like button bafethu. Ngiyabonga support eninginika yona isho likhulu kumina. Ngicela nje niqhubeke njalo ningeseke eniwa like ama video and comment and subscribe bafethu. Phinde nibuke ivideo kusole eqaleni iziyofika egcineni ukuze nami ngikwazi ukuqhubela phambili ngingabi YouTube channel nje emele ndawonye bafethu. Nje isandla sidlula ikhanda kona wonke umuntu ongisekayo ngithi ngiyabonga kakhulu bafethu. Kodwa ke ngachithi isikhathi ungene shi udabini namhlanje. Bafethu sesheshe waziphendulela ke lapha ubaba uMgube malana nesithombe noma nje ipost eseculator lapha enkundleni zokuxhumana kakhulukazi lapha ku Facebook lapho kukhona umuntu ozenze yena lapha uAli wafaka isithombe somuntu wesifazane weRed Nation esihambisana nenkulumo ekhomba ukuthi ke banobudlelwane kwezothando ke bafethu. Lokho kushiya abantu abaningi bebambe ongenzansi uma bebheka indlela abukeka amncane ngayo lo yamuntu wesifazane bafethu. So usephawulile ke lapha ke yena kubaba uMgube ekhombisa ukunganami neze bafethu njengoba lokhu kudicilela igama lakhe phansi bafethu kuyalulaza kakhulu. So ikhona iclip bafethu yalandela ungayilalela uyizwele uphinde achaze kabanzi ke nangama pages awasebenzisayo ezinkundleni zokuxhumana bafethu. Ungakhohlwa ukusubscribe khona la ekhaya uphinde press nayo ibell naleyo like button na kanjani izindaba ngizokulethela sishisa be thokozela nayo. Sanibonani bafowethu esizwe sonke sasemzansi nabathandi bomculo wethu kaMaskandi. Ibingelelo uAli gezala kaMgube ubaba wenkosi yamajeji. Njengoba nazi ukuthi elami ijeji lifiswa abaculi abadumile ukuthi belizalisa ingane kodwa kungeke kuze kwenzeke ngoba likhuliswe kahle kwazise lizalwa umnumzane. So bafowethu ngifuna ukudlulisa lokho. Kunama poster engilokho ngiwathunyelelwa abantu anentombi noma intombazane angazi kodwa akhuluma ngokuthi iRed Nation mina ngithandana nayo izinto ezikanjalo. Cha bafethu ngicela ukunicacisela lokho. Into efana naleyo ayikho futhi ayisoze yaba khona ngoba mina ngumculi ukhulile ngokomqondo ukhulile futhi nangokweminyaka kanti futhi omnomzane oyihloniphayo. Into efana naleyo empilweni yami ngeke izayenze ukuthi kube nentombazane mhlambe engithandana nayo engaze ngiyiposte ku Facebook ngikhulume lezi inkulumo. Indaba ezamampunge ke lezi engicabanga ukuthi indaba mhlambe eseka mhlambe ezinye ezike zaqhamuka ebeqhamuka kumculi thizeni mhlambe ke sinami esekuthathwa ukuthi esekufanele ngifaniswe naye. Cha angisoze ngafana naye ngoba mina ngimdala ngokomqondo futhi ngiyayazi impilo yami ukuthi ngifuna ukuyiphila kanjani. So ngiyacela nje ukuthi nazi ukuthi le poster le ayiphumi kimi. Kunabantu abaningi abakhona ku social media abasebenzisa amagama ethu benza ama fake account bese bekhuluma izinto ezidicilela phansi izithunzi zethu ngoba befuna mhlambe ukuvikela amaqha wabo. So ngicela ukuthi bafethu nazi ukuthi i fake account le yale poster ayiphumi kimi. Owami uFacebook awonjena futhi elami ipage ngeke ngabhala izinto ezifana nalezi ngoba ngiyayihlonipha ngiyayithanda ngiyanithanda futhi nani ngiyawuthanda futhi nomndeni wami ngiyabathanda bonke abantu engisondelene nabo. So ngeke ngakwazi ukuyihlambalaza ngihambe ngibhala ama poster afana nokuthi ngithandana nomuntu engingamazi ngisho igama lakhe ngisho isibongo sakhe njengoba nje lo muntu obhalele iposter esebenzisa ukuthi ukazi weRed Nation akanagama ngenze kube kwayena lo muntu lobhalele post akamazi nalo muntu lo amvezela athi uthandana nami nokuthi ubani igama lakhe. Kwayena lo muntu ovezwelwa mhlawumbe ngathothi naye akazi nokwazi ukuthi usevezwelwa ukuthi uthandana nami. So nje bafethu ngiyanicela nina nenza ama fake account ake niyiphatheni kahle nihlonipha izithunzi zethu nihloniphe futhi nani ngoba ngabe umuntu ngempela wenza izinto engenambuyiselo engenasidingo usukukhomba ngempela ukucabanga kancane kakhulu lapho. So nje bengifisa nje ukuqinisekisa bafethu ukuthi cha ayiphumi kimi le poster ngiyayihlonipha mina ngiyabahlonipha nabantu. Umuntu nje lo obenza inhloso yakhe mhlambe ngokuzama mhlambe ukuvikela mhlambe lo othile osenhlizweni yakhe esabona ukuthi mina ngoba ngikho enhlizweni yakhe ngcola dicilele igama lami phansi nesithunzi sami. So ngiyabonga kakhulu bafowethu. Cha angazani impela nale poster ibhalwe fake account. Ngicela nje lokho kugcwale emqondweni nasenhlizweni zenu bafowethu. Ngiyabonga.